Asiphinde sinamukele babukele emakhaya igama ngusihle ukwelentweni Mkhize kanti ngishilo ngathi sihlezi noyelo bhoni osuka sambe la zingane zakwethu ake siqhubele phambili abantu abaningi bayibuza emakhaya ukuthi hawu ungene entweni wazwa izinto enhle wasilethele abaculi kahle kanje nabesifazane sengifisa nje manje sithi ukuthi sixoxe about you guys being a female artist endimeni kaMaskandi and futhi nje senalesikhathi senibe naso niphusha nize nifika la nikhona mhlambe ke umuntu angakufisa nje ukuthola lapho ukuthi mhlambe ke ijourney senichaza ukuthi nihambe kanjani but currently njengamanje isimo sinjani because siyazi ukuthi kunenkinga eziningi ezikhona egamini uma buqashwa kanjalo kunemidante ekhona ungakhokhelwana kanjalo abahleli njalo kodwa ke la ngifuna siqale khona ukuthi kunjani ukusebenzisana kwenu nabaqashi bemicimbi noma abahleli bemicimbi ukusebenzisana nabahleli bemicimbi kunzima kwabanye kulula ngoba sebeqala manje ukusayinisa ama-contract kodwa ama-contract abo awahambisani nento abasuke beyibhalile i-contract so into ehluphayo futhi lento yama-payment yokukhokheleka thina masifika sifuna ukuperforma umuntu esiqasha uyasho uvela athi angisenayo ibudget kodwa kwami besilisa usuke nayo ibudget abakhokhele kahle mhlawumbe futhi abakhokhele before kodwa abesifazane thola ukuthi boze bagcine mhlawumbe khokheleka vele nemali yabo ivele incane futhi ivele incane uyazi futhi ke sibuye sisabe ukuthi sibalwise uyasaba ukulwisa umuntu ofuna kuyena isinko umuntu ofuna kuyena iparish uyasaba ukuthi uloku umlandela manje uloku ulwa naye cause ekugcineni uzogcina ngaqasha ngithi kuyafuna futhi ukuqashwa so nibhekana kanjani nalesimo lesi ngoba ngiya understand usuqashiwe but mhlamba uyazi payday nale mali oyibizile mhlambe awunayo isho ukuthi izoba yiyona ngempela nibhekana kanjani naleso simo kunzima kakhulu ngoba usungenayo nemali yokuthi uye lapho kusuke kuphoqa ukuthi ungene ephaketheni lakho noma ucela usizo kubantu abasecileni like manje nje umuntu basisize manje babamadlala yena umuntu esike manje sikhalekeni sithi babamadlala sinayo imali endaweni ethile akhiphe imoto yakhe sambe siye kulonto kuba nzima kakhulu because after wazi noma uzoyithola leyo mali ukwazi nawe ukuthi phela uqhakazise kene ukuthi hayi bamba la nakho kuncane usakhuluma nto ngiyakhumbula ukuthi khona umcimbi enanikade niqashwe kuona and namkhona engangikade ngimsiza ngisebenzisana naye mengaphosisa umcimbi wase uvukile wawukade ula eMlazi ohlelwe uPastor Mjosti igoduka Maskandi Festival anisho kwahamba kanjani ngoba abanye engangakhuluma nabangitshela ukuthi hayi impela imali kangene ebank usuyophela unyaka manje kwabanjalo nje ayikazi ingene futhi ugcina ngasabathola nasemafonini ke futhi ukuthi ufuna ukulandelela phela ukuthi mhlambe ngayilindela nini payment yabo gcina sebekuziba bathi i-performance wayishaya laphani wasina kwazi kwadabuka istage kwabanje imali yokudla fanele ube nemoto njengoba nje nibahle kanje nosuke ekhaya wayiphofothile wayenze makeup uNkulunkulu wami i-makeup iyophela khona estage luthi ukukhokheleka lutho uyabona ngene entweni ka-music kunzima kakhulu bungcono ukudala umculo manje sekubulawa abahleli bemicimbi ungayisho lokho into eyinkinga kakhulu abahleli bemicimbi abasihloniphayo ilaba phesha kothukela ngizoyisho nje lento nje ngisho nje ngiqonde bayasirecognize ukuthi labantu laba balekile ungangitshela ngoba phela njengoba bese ukuthi abantu base South Coast abenza imicimbi bangakithi laba kuyibona ngabe ibona abasenzela kahle bayofuna ama-artist amanye bawakhokhele bese kuthi thina bangakubo kwabo siba abantu bokugcina bokuthi sikhokhelwe nanemali futhi bencane okusho ukuthi thina abakuboni ini ukubaluleka kwethu bese usimo uqashwe ngala uqashwe obhutuke omcineka yonke le ngengaphesha kothukela mayiqashile iyazi ukuthi umuntu oyi-artist ubalulekile into efanele ifundwe abahleli bemicimbi base South Coast angubali umasipala ngokumasipala vele mawuthe umhla ka-30 ngaphandle mawuthi kube ney'ngqinamba ey'khona kodwa okusala bagcina benze njani bekhokhile labo bantu abantu abangahluphi-ke lapho kodwa abahleli bemicimbi bangakithi South Coast imvamisela yabo basibukela phansi
Yes. Manje gcine leli parish lane. Abayihloniphi into esiyenzayo. Okubuhlungu ngoba sikhuluma ngabantu okuyibona bangakithi sithi sithembele kubona. Bona bathembele bona kuthina. Yes. And yakhala thina sodwa. Baningi abantu abakhalayo ngalesenzo esenzwa abahleli bemicimbi bangala eSouth Coast abanye babo. Akusibo futhi bonke bambalwa abangakubona ukubaluleka kwama-artist, abangakubona ukubaluleka kwethu. Siphuma Maskandi Festival, abakubona ukubaluleka kwethu. Nganibona ugwini lapha. Abakubona ukubaluleka unyaka wesibili lo, abakubona ukubaluleka kwethu. Ayikho into ebuhlungu njengokungahlonishwa abantu bangakini, umhlonishe ezizweni. Hlonishwe ezizweni. Mbukele ekhaya ungathuki sasehlezi naye usihle la ungene entweni. Sibonga ngwakamkhize ugcwabe ugubhela uyihlandla uma sakhanya eswini. Hlezi nentokazi la. Thina kodwa Sizongitshela around my darling. I want to see your figure. Turn around my darling. I want to see your figure. Turn around it. I want to see your figure. Yamnandi into. Sihlezi endlini zokusakaza phansi emhlanga. Awuthi ke wajani sido sinje. Wawuthi yowazi. Ukuthi soke sihlezi sihlale kanje. Okay, ake siqhubekeni. Siyabona sonke manje ukuthi uMaskandi igenera esibe enkulu asiveze nje ukuthi igenera enkulu kanti phambilini sasazi amhlophe ukuthi yayibukelwa phansi kwazi ukuthi uMaskandi ucula abantu mhlamba sebekhulile futhi abanye babo abangafundile abayiqhaza bathi manje njengode sincoma nje ukuthi nibahle futhi nisebasha nibona uMaskandi njengoba usulezinga usuka lana uya kuphi ngoba naseGoli njengoba kade esho nje umunye ukuthi even abantu abangaqhamuki esifundazweni saZulu-Natal abaqhama kwezinye bayawazi uMaskandi bayawuthanda uMaskandi. Ngicela utshela umuntu mhlambe ose-Northwest noma ose PE vele sithi asikhuluma language sayifana. Tshela umuntu ongaphandle wase-KZN ukuthi uMaskandi yini njengoba nawo abantu besifazane uMaskandi nina nilethani yini le ehlukile enilethayo ngoba muzokhumbula kahle uMaskandi abantu abaziwa abebedumile ngaphambilini bekwazi umthente uzongithela nabanye ingane zomanje but nawo ama-yellow bulls nawo usuka sambe ingane ezisezintsha ezisencane awutshela umbukeli ekhaya ukuthi ngempela niyakuphi uMaskandi ngithatha ngibeka ngoba ngizothi mina nifana nje kama-ambassadors waMaskandi kubantu besifazane. Mubheka manje uMaskandi abantu abancane abawuculi abawuthandi futhi intsha yamanje thanda amapiano amagqomu tontoni kodwa thina bosi bancane kanjani kodwa sicula uMaskandi so sigqugquzela i-youth ukuthi ne-youth ayibona ukuthi lento le i-culture yabo le and sebebonile ababo sebebonile abantu sebebonile masingene stage sifakele icephe zethu ezincane yabo sibahle sifresh sinekhaphile nabo bazohalela bayahalela manje bayahalela ukuthi besini manje ayibo TikTok bayacela manje ukuthi cela ukuthi mayelo phone nathi sijoyini yabo ingane ezincane ezihlolwayo ehamba umhlanga yabo ziyayithanda manje lento kaMaskandi siyangena manje yini le esiyenzakala kule minyaka le ebikade ingenzakali kule minyaka edlulile lesiheha nami ngihlala emhlanga ukuthi hayi ake ngiye kuyigcwalisa spring bani ake ngiye kubani ngumcimbi noMaskandi uMaskandi sesukhiphile esidaleni ufaka esikwisimanje manje akusewona lo Maskandi uyakhumbula uMaskandi wakudala uthi onge nje bakugqoka ibhesha ngisho ukuthi linenkingi kodwa manje sebeyakwazi ukuthi baswenke estage kodwa becula uMaskandi bayakwazi begqoke nje iziketi bangagqoki idwaba becula uMaskandi ngithi siyakwazi ukusina ngamateki manje wona lawe eswagqokile estage singagqokanga emadada so kahle hlena manje senihambisana nesimanje manje nesimo semanje new generation yashintsha lentithi so no phesheya uyakwazi ukuphatha ithawula lakhe nayadlala isithawula lakhe yabo so ngiyaphinda engiyibhekayo lana ukuthi uMaskandi udominate noma ugubezelwe kakhulu abantu besilisa baningi ngendlela ezisimanga baningi
nenza kanjani kodwa Nkosi yami? Abaningi abantu besilisa. Kunzima. Kunzima. Kulele kuwena ukuthi wena uzolala nawe. Ngoba nawe uma uthi bezongena nje ube ufudu lapha estage ngempela ngomqashi uzoziyora phela. Kwaphela uzobona ukuthi vele abantu besifazane vele abafundi vele ukubaqasha. Uphinde vele futhi umuntu wesifazane vele nawe uyozenzela umsangano wakho futhi yabo. Ngena estage nje udlale. Uyishaye engathi usetheater le nto. Kwenze uyiphile. Yabona nje kucala ukuthi okay lapha estage nje ngibuka ishow. Yes. Manje mozofika nje uyithithi imbalelo ithi iyavela ubani othanda lona qaqeka phela umaskandi wamanje uqaqekile abafana bangena no jean stage sijabula ingane into ebizayo zaphesheka into ebizayo bayaheka nabantu abangakhona itolo zangakhona nombani uyathanda yabo ongitshela ngoba iqiniso ukuthi abantu besifazane bawenza umehluko and futhi kuba kuhle kuba mnandi la bekhona ukubone noma nikenizwe nani ukuthi even athi abesilisa abayihlala nje bodwa bayiphuzela ngithola omunye sethi hey wengene intweni noma hey wesiphiwe awufonele izingane because bazi ukuthi mekhona izingane kwamnandi you understand so openda umuntu wesifazane ubalulekile yes ngiyalapha impela ukuthi njoba nibancane kangaka abantu besifazane abacula umaskandi mhlambe yini le eyenza ukuthi babe madolonzima laba abanye abantu besifazane abawuthanda kodwa babe madolonzima ungena emculo kamaskandi ngokwakho ukwazi noma wakho ukubheka yini le ngoba siyafisa ngena ukubona ni dominator nani niba baningi ngikwazi ukuthi mhlambe iposter ngigcolisa ngabantu besifazane mhlambe babonani kube namadoda awu3 ngoba musu ubheka manje ama posters manje amadoda wodwa besuka abesifazane abawu2 abawu3 noma okwanye futhi angabikhona yekona azacele kuthiwa no budget inkinga leyo ethi ufuna umsebenzi bahle bemcela ukuthi uyafona ethiwa no budget uthi uyafuna komunye ethiwa ayisokunikeza imali kapetrol Nkosi yami ufika uperform ugcine futhi nawe mhlawumbe ungayitholanga kumele umlandeleke sefuna umlandela masumlandela sezotshela omunye umhlelo omcimbi ukuthi ungabaqashi bayashupha kodwa Nkosi yami umzima okumaskandi nabanye besilisa bakhona nabo bakhala njengathi ngicabanga ukuthi labantu besifazana baphela amandla ngenxa yayo lonto ubona ngathi bancane mhlawumbe umuntu ufika zame kanye azama okwesibili ahluleke abongithazini ayikho lento angivele ngithi thina ke asifuni ukuphela amandla ke anifuni ukuphela amandla inga yethu nje inkani asifuni ukuphela amandla yo phela isikhathi umuntu umsusa endlini ngene entweni kunamagidangoma njengoba su7 nje amagidangoma afuna adle endleleni yabo ingaze abantu ziyalamba and then when travel yamabanga amade ayikine ebhlungu njengokubalekelwa magidangoma ngokuthi wena leader awuholeli nanso ke futhi into ephinde ishaye thina abaculi ngoba ngesikhathi uqashwa ngapha ungayitholi imali amagidangoma azokwazi hlabana kona ukuthi wena kuyidlila imali into esibheka nazo ezinzima lezo siphinde ithi noma isingenile imali thina ke baculi imkhuba elinayo ngoba ayikho into ebhlungu njengalonto ingenile imali ungabaholela izingane zabantu uyibone ngathi zona njengoba zigidela zona imali ayifanele lezi ingane osuku usebenza nazo zinamakhaya ziyondla emakhaya azo ayikho into ebaluleke njengegidangoma ngoba ngeke ngibe ufudu ngedwa ngiyongena estage ngiyilida yes ufanele kukhona abantu abazokwenza ukube mnandi ngizokwenzani ngingedwa labantu abangilandela ngemuva ake sifunde ukuholela amagidangoma webaculi baculi niyezwa njalo amasuka sabe bathi ake niholele amagidangoma nani bahleli bemcimbi ake nikhokhele amaculi bayishola bona kusho mina ngathi niyabo serious abasiqashe abahleli bemcimbi basiqashe yonke indawo ngisho phesha kwelwandle mabekhona babukayo la abaphinde basibize sibizeni mina sicela ukuwela siyaphesheya sicela ukuhamba North West sicela ukuya yonke iAfrica sicela ukuyihamba yonke ke manje siyacela nisiqashe nizoyibona futhi imisebenzi emihle senthembisi nabathembisi bayazi lapho ayiwo ama-elobhoni ngihlezi nawo njalo la mbukeli ahoste uSihle ungene into lemkhize ibhungu laphansi la elovu ngakhumbula linye iqhawe lethu kodwa sobe sikhuluma ngalo okay nganza kwethu sisaqhubeka nayo ingxoxo yethu
sikhulumile ngemicimbi abahleli babenza lezi zinto abazenzayo but again nani nine responsibility ezabantu besifazane ukuthi nizama yonke indlela ngoba ukukhuluma yebo kuyakhuluma mhlambe nina kukhona yini enikwenzayo uqinisekisa ukuthi uthando niyalifaka liyajula kuyintsha especially kubantu besifazane abasebancane ngiyawuzwa ukuthi even amagitango magcine esehamba njalo njalo mhlambe ngaba khona ama-activities noma izinto enizenzayo uma mhlambe nisemphakathini ongakini niyahambela imiphakathi ngifisa ukuthola nje ukuthi ngaphandle komculo yini enenzayo efukula noma etshala uthando kuyintsha more especially kubantu besifazane njengoba kade sikhuluma nje ukuthi bayashoda besifazane endimeni ziningi into ezizenzayo njengoba besijime nezingane kwesinye isikhathi masisemakhaya nje mhlambe kwama-weekend sibiza ingane zibe sekhaya mhlambe sithatha amageja siyodlala udlala ensimini sidlale ngegetsha ayikho into ebaluleke njengaleyo lapho ni-create ibond angithi abantu abasemakhaya ngesikhathi bona bekubona kwi-TV noma bekubona ucula la ucula khona bayitshela ukuthi wena ngeke usalithatha igeja uye ensimini bayitshela ukuthi ngeke usasithatha isipapa kuye emfuleni hayi nami ngeke nje ngicabange ngibona uza emuhle kanje usayithatha inkemfu bakhona ugesi thina into esenzayo vele sifike simemeze nisatheza siyatheza sabe siyoceka izinkuni eyothi mase wakhona umsebenzi bathi ugesi noma uyazi ugesi uyahamba hayi lo shedding siphela ngayo emakhaya bayayisaba igesi okay thina nje ekhaya igesi yasaba siyakholelwa emlilweni kanti sisekhaya nje hayibo thina ekhaya siyasinda nitheza kunifihla sikhona ngizama ngiyongiyo umfula kodwa ngiyokekela ngakhona ngiyosona intombi kanti sisekhaya nje thina yabona nje asibuyi singaya ngemfuleni okay bathi wakhona amanzi emvula kodwa asibuyi singaya ngemfuleni hayibo ukhuluma ngomfula siyazi usilapha emfuleni kunezinsizwe ezike zibeka amagama amabili amatsho silamshelaka ngeke ningangitshela ukuthi njengoba nibahle kanjena niphile emakhaya nikanilela mangakane nishayeleni ngicela nje wena za ungalinga nje phuma iphuza ngoba ngiyazi ukuthi wena za waba ne-relationship enzima kambi umendo bakithi umendo masufile ungakafiki futhi awafiki ngeke uze ujahe into engeke nje uzwe uyijahe into oyinikwe uNkulunkulu nje le oyiphiwe uNkulunkulu kwenzakala nalela khansela lakho ayigeke ikhansela awudidekile awuyazi ngoma kuyaxosha ngokwenza asanda kuyikhipha manje awuyazi ukhuluma ngekhansela ithi wangishi ithi ikhuluma ngokuthi sasithola but now ngoba sengiphumile emandleni usuyangishiya ibisithi intombazane hayi ngeke ngiqhubeke nawe ibisisha amagama angemahlana ayelo so ngizama ukuchecka ukuthi leyothando ngeke uziqonde ayihlali email ayime khona okay mase kubheda la ukhona ngeke uhlale phela nawe into ebhedayo so kumele ukuthi uyisho into ebhedayo uqhubeke ne-right so njengamanje mhlambe usamile nje ey'ntweni zokuthi wena uyafisa ngenxa ukuthi wakho umuzi wakho nesinqanda mathe sakho kuyofika kuleso nkulunkulu ngeke ngize ngithi ngiyakufuna ngeke akwazi ngeke ayifikile nje umuntu osekhaya uzothi ngeke le ntombi enhle kanje ngizocela ama-numbers abo ku-podcast affirmation angiwakhipha ama-numbers khululeka futhi akuyi ngokuthi munye ukwenzakalani wena mina ngi-right mina la ngikhona ukuphi la khona i-personal life yami ngeke ngisho ukuthi right la ngikhona ujabulile ngi-happy nje i-allowance uyayifaka uyayifaka noma ayifaki mina owazi so nje okay ngezwa-ke madoda i-allowance uyafaka ukuze amayelo phones aqhubeke noma abe mahle kanje right nani bahle bemcimbi fakani imali izingane ziqhubeke zibe zinhle zibe nje so ngamafuphi kahle hlena nisase umunyu uhappy la ekhona uyasho nangu uhappy uza okay iwe wabethu aseyintweni right ngasikhona ukuthi isikuphi isiphesha yakolovu noma siphansi komhlaba happy ngeke ukwazi ukuthi ungazi njengoba ngihamba iphesheya nje ngizongithathaphi
Lalani-ke omunye uthe kumina nginey'ntweni osuka sambe yes ngiyayazi le ngoma yabama hello but kukhona le abasanda ukuyishaya uthi kahle hlena ishawa yinina i-SMS. Anixoxe nge-SMS uthi kwenzakala kanjani ukuthi nibe kuyona ngiyazi usakusiyona ey'ndongo ama-website ugqameni nakhona kwenzakalani ukuthi nihlangane noMadlala? uMadlala useswakho ugane kami ngokuqala lokho. Okay. So simbize malume kahle kahle makhona usisi wakhe uMartina. Okay. Ngokugana kwakhe. So sahlangana kanjalo kuphinde uMadlala wathanda into zomculo. Okay. So nje bethanda into zomculo sasebenza ndawonye kuyona i-SMS ku-Herodi yabona nje. Hayibo nako Herodi impela amaphimbo wenu azwakala phana ilokhuzana ibond yethu nje iyaqala lapho. Yes. Okay. Kahle nilifana njengomndeni. Sumndeni kahle. Into futhi ngokuyihlukanise le. Yes. Isinodaka. Isaya kude. Angifuni ukunikohlisa nje. Sisaya kude nje sobe siyibond kanje. Madlala uqhamuka nezingane zakhe. Ngoba phela sebekhona abakhulumayo uyazi nawe into mabe inhle iqhubeke iya phambili. Vele abantu vele kufanele bakhulume vele mawuze uphumelele. Angithi bathi nenja ikhonkotha imoto ehambayo. Family khulumani bantakwethu nikhulume nikhululeke thina siyaphambili thina manisutha nje ingane zakhe. Ujeke nango umlaleli umbukele ekhaya uthena kakhulu kodwa manje uthi menisutha. Yes. Vele bazokhuluma uthi uMadlala ngoba umuntu wesilisa abayelobhoni manje bona bazi ukuthi sisukaphi yabo futhi abazi ukuthi siyabakhala siyakhona. Ayike ngeke phela ingoma esicule kuyona nayo isha amamiliyoni kungekho la siyakhona. Kungekho la nakho kukhombisa ukuthi ngempela niyaqhubeka niyaqhubeka. Wala wakucabangayo okwabo futhi ungeke bayise ndawo la. Thina lokho esikwenzayo okuyaphambili. Sesiya ngasemaphethelweni ngani zakwethu nakuba isikhathi kuhleze kushiwo ukuthi hayi sithi lesikhathi lesasibe siphotha. Kodwa ke mhlambe ke umuntu ole eNorthwest ngiyathanda ukwenza ngamzekelo ngoba sine following enkulu kabi and futhi sikhuluma ngoMaskandi okuyi genre esikhule kakhulu nesifisa futhi ukuthi ikhule kakhulu nalokho esiyikho. So ningathini kubantu just ukubagqugquzela more especially ukuthi ngiveze lokho more especially abesifazane ngoba mina ngabantu besifazane ndibashoda endinini. Amapha amazwi mhlambe engawabeka kubona ibagqugquzele ezinkinga sesizwile njalo but nithini ukubenza ukuthi ithemba bangalilahli? Ninganilahli ithemba emakhaya kunzima kona kodwa ke ithemba lilahle. Kuphinde kubantu abaseNorthwest ngiyacabanga ukuthi la khona ngakhona uMama uNothembi. And siyafisa ukusebenza nalo mama lo. Asive sithanda. Kodwa manje asazi ukuthi singamthola kanjani. Kodwa ngoba i-affirmation bayibukela futhi bazoyilalela kuyoze kufike nakuyena ukuthi siyafisa ukusebenza naye. Ngathi kwesithambe le Northwest leya siyamthanda lo mama ngifuna ukukhohlisa noma sike simuzwe mase ekhuluma kodwa nawe uyozawa naye izulu simuzwe ngendlela esomuzwa ngayo kodwa wona siyathanda ukuthi kube nengoma esiyenza naye. Mbukeli emakhaya ngithi ngeke siphume singakhulumanga nge-hit song abasanda kuyirelease njena esihloko sithi umhlaba. Ngani zakwethu anithi nje kancane nje sesiya ngakhona nithi nje umhlaba. Leso singa siyophela leso singa siyophela leso singa siyophela yini lena wena futhi ngaphathi yini lena futhi ngaphathi ubanga abantu bakala ngawe kunyakaza umhlaba lo kunyakaza umhlaba weba kunyakaza izolo baphinde sekunyakaza umhlaba lona kunyakaza umhlaba weba kunyakaza izolo hayihlale phansi bamba umthetho hayihlale phansi bamba umthetho. Ngani zakwethu yona hit song abayikhiphile leyo
Isikhathi ngiyakuzonda angithembisi ukuthi noma kanjani sophinde sisihlele futhi esinye isikhathi ingane zakwethu siyimeme zisondele sixoxe nazo kube mnandi kube njani kodwa into engaqinisekisa yona ukuthi uma bungena kuma-social platforms digital stores ingoma yabo ikhona isihloko sithi umhlaba kodwa sebengaphinde bayisholo nabo sebevala nje ukuthi batholakala kuphi ama-social platforms njalo njalo ukuze ababukeli noma abathandi bomculo wabo bakwazi ukuthi babaxhume. Okay, siyatholakala ku-Facebook ama-Yellow Bone Maskandi Group, sitholakale ku-TikTok ama-Yellow Bone 1, sitholakale kwi-Twitter @ama-Yellow Bone 01, ku-Instagram usuka sambe. Inamba esitholakala kuyona ikazandile Mngoma 0744 080 214, kube kasisi 063 822 4070. Hayi-ke mbukeli emakhaya siyabonga kakhulu ngethuba lenu ukuthi nisiphe indlebe nisibuke futhi konke sekungakunina manje.